Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo ngithi uJesu KRISTU uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa nangaso lesisikhathi. uNkulunkulu wethu osithandayo. Ndlalifa yezulu ngiyabonga. Uzongixolela nje mhlambe indlela okusebenzeka ngayo kuleli sonto ayizoba indlela enhle kakhulu kwaba kwa YouTube. Mhlambe isithombe singabi lento kufanele sibe yiyona. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngizama konke okusemandleni. Ukusebenza phansi kwesimo engiphansi kwaso. Angidluleke lapho, angithanda ukugxila kakhulu. Ngibonge kakhulu kubo bonke abangcwele. Ngithanda ukuphinde ngixolise. Ngisebenzise itemplate endala ukukhuluma ngezinto zesipheko nokuthi imali ithunyelwa kanjani, kanti le template inenamba endala u064 eqala ngo064 kaWhatsApp. Ngiyacela abazalwane singayisebenzisi, sisebenzise u063 77 55 162. Ngiphinde 063 77 55 162. Iyona namba esebenzayo kakhulu. Ngicabangele bazalwane, angikwazi uku-operate amafoni amaningi. Kodwa isizathu ngasichaza. Nginamafoni awu4 awu-admin onke. Senzele ukuthi masiba nenkinga ngikwazi ukusebenzisa enye. Sibe nazo inkinga enyangeni ezimbili ezedlule, bakhumbula abaningi. Ngakho musuvele ungene lapha ubone zonke zingo-admin bese uyazibhalela. Cha, ngeke kukusize, sebenzisa u063. Ngiyabonga kakhulu-ke, ngithemba siyabambisana kulokho. Ngixolisa impela, ufuna ngishintshe-ke itemplate ngokuzayo. Angibonanga ukuthi ihamba nenamba endala. Abanye bebe-replya kuyona ngoba bethi yimina engiyithumelile, beqinisileke futhi. Ngiyaxolisa kakhulu. Asibuyeke size enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. Muhle uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sikhuluma-ke ngey'ntandane, sikhuluma-ke ngabafelokazi. Sisuka kuphi? Kwabampofu. Nabo laba bayangena kwabampofu. Noma phela zikhona iy'ntandane ezinemali, bekhona nabafelokazi abanemali, kodwa ngokuvama nangokujwayelekile bangena phansi kwabampofu. Ngoba mhlawumbe ekhaya kade besebenza bebabili, mayesehambile ubaba wekhaya usesele yedwa. Mhlawumbe bekusebenza ubaba wekhaya kuphela, yena engasebenzi. Sehambile ubaba wekhaya, usebamba uyayeka. Abanye bamxoshile emzini. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Hlukumeza umfelokazi, umxoshe ngoba indoda ingasekho, ngoba indodana yenu ingasekho, noma ubhuti wenu engasekho, bese niyamxosha. Into ebuhlungu leyo. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi ukhona omele indaba yabo. uJehova Sebawoti igama lakhe, odalile izulu nomhlaba. Uyayimela indaba yabo. Qaphela okwenzayo. Awukwenzi kulo muntu ombonayo, ukwenza kumdali wakhe uqobo. Mawenza okuhle kuthokoza umdali wakhe, mawumhlukumeza uhlukumeza umdali wakhe. Luyeza usuku, Malaki chapter 4 verse 1, oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi liyobashisa lolo suku, lungabashiyela impande nagatsha. Same day, lona lolu suku kwabalungile. Lithi izwi lenkosi bayotshekelwa njengamathole esibaya. Yophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Mina ngisho lolu suku lulodwa. Yabona nje namhlanje usuku luyafana emhlabeni wonke. Lungashintsha mhlambe ngokwama-continent. Line mhlambe econtinentini ethile kwethile alini, noma kusebusika kwethile, kusehlobo kwethile, noma kumnyama kwethile, kusemini kwethile. Nayo nje iweather iyashintsha shintsha. Mhlambe liyana la ngikhona, kanti kwenye indawo khona la eSouth Africa alini. Yayibona leyo ndaba. Ngakho-ke bazalwane, lolu suku uthi uNkulunkulu luyoya ngokuthi unjani. Uma ungcolile phambi kobuso bakhe,
liyovutha njengeziko kuwe. Kodwa uma ulungile phambi kobuso bakhe uyotshekula njengamathole eswa. Hayi sekuthi angilivule uMalaki chapter 4. Hayi sekuthi angilivule bangcwele. Ngizoze ngiqhubeke kakhulu ngingakakhuleki kanti kufanele siye ngale. Ngiyacela ukuthi ke ngiguqe ngikhuleke ngithemba ukuthi isystem yami izokwazi ukungiveza ngiguqile angazi ngizobona. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga udumo silinikeza wena lungu lwakho lokufanele izikhathi zingakambikho namanje kusebe phakade. Iba nathi ke Nkosi ngezwi lakho khuluma nathi uzambule ngoba uNkulunkulu wambula izinto. Dumo lonke lungu lwakho siyabonga siyakudumisa. Akekho omunye singamguqela siyizimvu zedlelo lakho nomsebenzi wesandla sakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu okuhle nje kakhulu ngale venue yamenje asikhali isihlalo mangiguqa kuthule nje kuquiet ngiyabonga. Iyona nto ke ngiyibonayo enhle. Okunye hayi angazi sengozwa ngani manikhuluma kodwa ungakhohlwa ukusubscribe lapho ku YouTube. Usubscribe khona uzohlala uzithola lezi inkonzo. Ungadluli kulama sites angewona abantwana bakaNkulunkulu. Siyambonga ke besivula ke uMalaki chapter 4 verse 1 no verse 2 mangaphazama. Isihloko sithi usuku likaJehova ngokuba bheka luyeza usuku luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi. Luyakubashisa lolu suku oluzayo usho uJehova Sebawothi. Verse 2. Luyakubashisa lolu suku oluzayo usho uJehova Sebawothi lungabashiyeli impande nagatsha. Mase siya verse 2. Kepha kinini enilesaba igama lami kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Niyakuphuma nitshekule njengamathole esibayo. Kepha kinina enilesaba igama lami. Uyalisaba igama likaNkulunkulu. Uyamsaba yena uqobo. Mawumsaba yekukona. Mawumsaba hlukana nokwenza isono. Mawumsaba musukudla isono. Luyeza usuku luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi. Luyobashisa lolu suku oluzayo usho uJehova Sebawothi lungabashiyeli impande nagatsha. Kepha kinina enilesaba igama lami kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Niyakuphuma nitshekule njengamathole esibayo. Siyambonga uNkulunkulu. Hayi asiqhubeke nenkonzo yethu silapha kwabasePhilippi. Bengikhuluma ngokuthi ungabahlukumezi umfelokazi nentandane. Ngehlukumezi ngumhlukumezi ompofu ngoba nakho empofu. Philippians chapter 2 verse 9 kuya 11. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu amagama onke ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolonga aguqe awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. uJesu Kristu inkosi. Wagcina nini ukuvuma ukuthi uJesu Kristu inkosi? Wagcina nini ukunika uNkulunkulu Baba inkazimulo ngokuthi uthi uJesu Kristu inkosi? Ngoba mawusho njalo unika yena inkazimulo. Mawubiza indodana yakhe ubiza liphelele ungasho ukuthi uJesu uyinkosi. Futhi ungasho ukuthi uKristu uyinkosi. Kodwa uthi uJesu Kristu uyinkosi. Njengoba ngisho nje nawe isho njalo ungasho ukuthi uyabusa. Ngoba lamadole engiwaguqisayo awemimoya namadimoni abalekela kuwena. Nawe ke thana uJesu Kristu inkosi avela aphume ngo short left abheke esihogweni. Ngoba lapho lemimoya ibhilo ngakhona
uJesu Kristu inkosi. Hayi asiqhubeke besikhuluma ke lapha ngo-Isaiah 54 siqale kuverse 4 sikhuluma ngabafelokazi. Ungesabi ngokuba ukujabha, ungabi namahloni ngokuba ukujabhiswa, ngokuba uyakukhohlwa ihlazo lobusha bakho, ngabe usakhumbula amahloni obufelokazi bakho. Verse number 5, ngokuba umenzi wakho ungumyeni wakho, kuJehova Sebawothi igama lakhe, ongcwele kaIsrayeli ungumhlengi wakho. Uyakubizwa ngokuthi uNkulunkulu womhlaba wonke, ngokuba uJehova ukubizile njengomfazi oshiyiweyo nodabukileyo emoyeni, umfazi wobusha ukhona omalayo na, usho uNkulunkulu wakho. Siqhubekeke izolo safika kuleli verse okungukuthi ufuna siqhubekeke kulona siye kuverse number 7 othi umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakukubutha. Ngentukuthelo echithimayo ngabusitheza ubuso bami kuwe isikhashana, kepha ngomusa ongapheliyo ngiyakuhawukela, usho uJehova umhlengi wakho. Mama wabantu, mhlawumbe ungumfelokazi noma mntanami uyintandane, uthi uNkulunkulu namhlanje umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakubutha. Wena sondela kuJesu, yamukela uJesu ngoRoma 10 verse 9. Inkinga zakho zonke zizosuka. Biza leli gama, unike uNkulunkulu inkazimulo, ugcwalise ukuthi ungumfelokazi ngempela woqobo, ugcwalise ukuthi uNkulunkulu ngumyeni wakho, ugcwalise intandane ukuthi uNkulunkulu ngubaba wakho, ngoba unguyise weyintandane. Uthi uJesu Kristu inkosi, kazimuliye kubaba wakhe ezulwini, kazimuliye kumyeni wakhe ezulwini, thana uJesu Kristu inkosi. Awu kodwa bangcwele, limnandi izwi likaNkulunkulu. Athi umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakubutha. Umnene uNkulunkulu wethu, noJesu usho njalo lapha kuMatthew chapter 11 verse 28 kuya ku-30. Uthi wenina nonke enikhatheleyo nenisindwa wozani kimi, ngizoniphumuza. Umthwalo wami ulula nejoka lami lihle. Athi fundani kimi, ngoba ngimnene ngenhliziyo. Athi wozani nizofumana impumuzo. Woza, ziyakusinda izono zakho. Awusalala ebusuku amaphupha amabi. Awusalala ebusuku ulala nesilwane. Basho njalo phela bekhuluma amanga. Bulele nedimoni lizenza indoda thizeni, bulele nedimoni lizenza intombazane thizeni, wazovuka usungcolile. Ithi woza kuJesu, mvume, lala umvumile. Beka ivoice note la, usho emva kwami uRoma 10 verse 9 njalo mawulala. Mosuqedile ukusho, ulalela umkhuleko engikukhulekela wona, bese usuyazikhulekela ke nawe. Uzolala ubumnandi ubuthongo, uzolala ubengane. Akho demoni elizosondela kuwena, akho mandla obumnyama azosondela kuwena. Ngiyakucela, ngiyakuncenga, ake usondele kuJesu. uJesu yikho konke, uyimpendulo yakho konke empilweni yomuntu. Kungaba impilo kamoya, kungaba impilo yenyama, kungaba uswela ishelter noma bakuphucela ishelter, woza kuJesu. Ngabe uyagula isifo, woza kuJesu. Noma yini inkinga yakho, woza umanikinike. Ufike ukhule kuRoma 10 verse 9, usho emva kwami. Nabaka YouTube banayo uRoma 10 verse 9, usho emva kwami. Bese uzothola umkhuleko. Emva kwalokho ubhuke, ngikunika usuku lokuvuma izono. Ube usuyaqala uyazibhala kusukela eminyakeni ewu4 years kuze kube lesi sikhathi oyisona manje.
uyakuthembisa uNkulunkulu wethu. Uthi umzuzwana omncane ngakushiya, kepha ngobumnene obukhulu ngiyakubutha. Athi ngentukuthelo ethithimayo ngabusitheza ubuso bami kuwe isikhashana. Kuba wathi wamthukuthelisa, wenza lesasono, wathukuthela. Uthi ngentukuthelo ethithimayo ngabusitheza ubuso bami kuwe isikhashana, kepha ngomuso ongapheliyo ngiyakuhawukela. Wena woza kuye ukhale, woza kuye. Amahubo 51:17 umnikela ngawudeleli, inhliziyo yaphukileyo nomoya odabukileyo. Woza kuye akuthanda, ufuna ukugona, ufuna ukukufaka ekhaya ezolweni, udle ifa lombuso kaNkulunkulu, udle ifa elingokuphila okuphakade. Ngoba uma ungezi kuye emile ngqongqotha, ngiyakhala, ngiyadabuka, kuba uzophonswa echibini lomlilo elivutha isibabuli. Lapho impethu yakhona ingafi, nomlilo wakhona ungacimi, uvutha imini nobusuku, ibreak ayikho. Kunengoma abayiculayo abalapha esihogweni, ayakukhathalisele noma uyibhimbi, bonke bayayicula. Bathi maye, maye, maye. Uyathanda ukuyicula? Hlala-ke wone njalo. Kodwa uma ungafuni ukuyicula, isikhathi sakho sokuthi uphenduke. Phenduka, woza kuJesu, uyakuthanda. Woza kuJesu, umanikiniki. Uzokhuleka uRoma 10:9 emva kwami. Qede lapho, mntaka baba, uqede lapho, vuma izono zakho ubhuke. Ake sikhuleke uRoma 10:9 njengamanje guqa lapho khona. Ngifisa ngenxa yabantu abaku-YouTube angizoguqa, kodwa ngicela siguqeke sisho emva kwami uRoma 10:9 asikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Nkosi Jesu, ngiyacela uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane. Ngiyacela Nkosi Jesu ungilondoloze, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Hayike, ngiyakholwa ukuthi usukhulekile abaseRoma 10:9. Ngiyacela ukuthi ngikukhulekele. Usebenzise nawo lo mkhuleko uma usulala. Asikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, nangumntwana wakho, usekuvumile. Wathi unguJesu, wathi uyinkosi empilweni yakhe. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba kube ukusindiswa kwakhe, njengoba ushilo kwabaseRoma 10:10. Phinde Nkosi uthe umuntu mayikholwa ngenhliziyo kuba ngokulunga ukuvela ekukholweni egameni lakho. Ngiyacela Nkosi makube ngokulunga, msize-ke Nkosi umngcwelise, umhlanze ngegazi lakho. Ngiyakhuleka Nkosi wenza izwi lakho amahubo 103:5. Usuthisa ukulangazela kwakhe ngokuhle. Uyazi Nkosi nayo elangazelelayo kulo mhlaba. Ngiyacela umsuthise. Ngiyakhuleka egameni likaJesu. Mbiyeleke Nkosi umgcine. Omunye usezolala. Ngiyacela ungiqalekise amaphupho amabi, amandla obumnyama. Ngimfafaza ngegazi lakho. Fafaza igazi lakho ekamelweni alala kulona, phezu kwendlu erufini, ebaleni, egcekeni. Makamelweni onke ngiyala imimoya amadimoni asuka ahambe. Madevelo eshiphaza amasathanisi. noBelzebul uSathane udrago inyoka endala. Abanasabelo kuleli khaya. Fafaza igazi lakho. Babiyele ubagcine njengenhlamvu yeso lakho. Bagcine ngo-Isaiah 54:17. Asikho isikhali esilolelwe yena esiyophumelela. Balonde Nkosi
kaMahubo 34 verse 7 ngelosi yakhe imise enxa zonke kwabakwesabayo ibabiyele ibakhulule. AmaHubo 139 verse 5 mzungeze umntwana wakho ngemva nangaphambili uzubeka isandla sakho phezu kwakhe. Siyabonga, izethembiso zakho ziningi, ngawe zinguyebo Nkosi Jesu futhi zingu-amen. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu mosukhulekile uRoma 10 verse 9. Sengicela ukuthi ngikhulekele izwi. Bengikhuleka nawe ngoba ubuvuma uJesu ukuthi uJesu inkosi. Sikhulekele inkonzo-ke njengamanje. Ngiyaguqa-ke mina ngoba bengingaguqanga ngishitha ngizoguqa. Sengiyaguqa manje. Babongcwele babolungileyo siyabonga ngale nkonzo. Siyabonga ngabafelokazi osinikeze bona ukuthi sibanake. Siyabonga ngey'ntandane osinikeze zona ukuthi siyinake. Siyabonga ngabampofu osinikeze bona ukuthi sibanake. Ngiyacela-ke egameni likaJesu kuba yilona loyo uvusa unembeza ukubanaka ukubathanda. Siyacela uNkulunkulu wethu nomusa kube uthando olungcwele oluvela kuwena. Sibonga-ke ngale nkonzo, sisize singabe ngabalizwa kuphela izwi sisikhohlisa, sibe ngabalizwayo silenze. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibando ovalelisayo, siyambonga uNkulunkulu kakhulu uJesu Kristu inkosi.